Ikulekelele. Lawo amafutha wabona phansi angathi abomvanyana ahambisana nogijima. Uyangizwa mfowethu? Iseyindlela kagijima egijima phambili angahlathele emuva. Ngicela mfowethu ungayiluzisi. Gijima uze kumahlabehlezi, uzodiliza ichitho, uzogidiliza intwala zengulube. Nakho ufikile ekhaya, hayi mfowethu uhambe ekhaya usushaya usunengozi. Awubonanga ukuthi ushaywa kanjani ingozi eqhamukayo. Kanti namaphupho akhe besekutshelele ngawakhanya wayi phambili. Ngizofaka ngikusize mfowethu, bekuthanda abantu, bekuthanda abelungu, ukuthanda intombi. Ngalokho ijima ombonayo ovula yonke indawo, uvula izinto ezivaliwe. Uyintombi, uyinsizwa, uyini. La ekhaya ngenza yonke into. Bese ngibuya mfowethu ngize la. Ezintombini ugijima ukanje. Ezintombini ugijima uye phambili ngoba usuke sesiphethe nale eqanda lawe lophakamisayo. Ocela ngalo uyicelela wena ngawo. Ugijimise izintando yakho. Ukhona ukuthi ufuna umendo, umenda uthole. Ukhona ukuthi uqoma indoda, ithi indoda kusekuthi usaseqhubeka nothando waseluphelile. Usuxabene nayo. Kanti nayo ineyinkinga zayo. Impilo yakhe ayifiki ichithe iy'nkinga zalowa muzi, ngoba wonke umuzi wakhe umuntu uqaleni wayegana zikhona iy'nkinga. Kodwa masegezile kwakusuka konke lokhu, indoda iqhubeke nokumthanda. Mfowethu nenkinga mawuthi uyankosikazi, igazi lakho liyabanda mo, aliphakami kuyaphezulu. Kanti ngihlushwa ushukela, ngihlushwa iBP, ngihlushwa imizwa yami ngayisebenzi kahle. Sondela kumahlabehlezi, nansi indoda. Izokusiza mawuphethe ushukela. Ayibabi into emnandi yoyiphuzelayo. Izokusiza mawuphethwe izinso, izokusiza mawuphethwe iqolo, izokusiza mawuphethwe izinkwatsho. Umzimba wakho uma ushisa uzokusiza futhi nalapho. Yiya kunkosikazi wakho ushisa uvutha amalangabi. Angizukusho kabi futhi engangizwa kabi. Uzoya kumakoti wakho uphila mntakababa, nomakoti wakho aphile. Bafowethu nansi induku nakogogo iyasebenza ekudumbeni komzimba, ekudumbeni kwenyawo, nasejulweni komzimba. Inyawo ziyashisa, ngiphuma ubomvu emadlebeni, ngimila amathumba, umzimba wami uyaluma wonke. Woza kumahlabehlezi, nasi indoda uzofuka uyithole. Kodwa uyoqala kubheka umahlabehlezi ukuthi lokulunye okugcwele emzimbeni okukhipha uhoyizwa udalwa yini. Lalela-ke mfowethu, kunesilonda esihlupha amadoda lapha esibala ngaphambili. Sihlupha lesilonda ukuthi ya umuntu efazane siqhume lesilonda lapha kumnumzane lo wakho. Ngizokusiza mfowethu ngikhazisele. Ngihlushwa nayikhulufly khona. Uyabona la? Nansi indoda la phansi, nansi. Iyona ezokusiza mfowethu kulezi ilonda eziqhumayo la endukwini, bese kuqhuma ngathi kuqhuma njengecornflower, bese ikhipha amanzi. Nansi indoda ezofika ukusize, izofika ukubeka ukulekelele. Nansi uyayibona ishe phansi ihelo, izofika ukusize kulokhu ukwazi ukukhululeka. Lalela ke mama, nawe ntombi, nezingane lekhaya ziyalahlwa. Nezingane lapha ekhaya ziyagcatshwa emankabeni. Nezingane ekhaya ziyagcatshwa inhlokwana lokho esikubiza sithi phecelezi ibala. Liyagcatshwa ke la kwamashabehlezi, iyaqinisa ingane mayizele. Iyanqunywa futhi makuthi la enkabeni inenkinga, inkaba yakhe ayifuni ukuphola. Ngiyaphinda kunquma. Gijima mfowethu, uzothola isibunge. Ukhona ugijima uzofika usithole isibunge. Sondela kumashabehlezi akuhlolela bona ukuthi inkinga yakho ngabe kuphi. Ye kunenkinga lapha kuba futhi ngizophinda ngiqhubeke naso isigubhu phambi kwenu. Ngiqhubeke ngikhuluma kakhulukazi ngemfuyo. Bafowethu imfuyo iyatshontshwa. Iyatshontshwa kakhulu imfuyo. Isibaya sakho siyaxela.